Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunento engihlele ngisho mangenza ama reviews eshow le uGogo Skhotheni show ukuthi kunephepha elike lakhuluma noGogo Skhotheni before ishow iqala la ashilo ukuthi uzofundisa ngempilo yobungoma. Ngicela ukufunda ke la ukuze uzoyiza ukuthi le engihlele ngiyiphinda kulama video ngiyithathaphi. Nali iphepha ngilitholile, ngilitholele wena. Usekulindele ukugxekwa ngohlelo uGogo Skhotheni. Intokazi eyisangoma ezakhele igama ngezinto ezithinta ubungoma ezinkundleni zokuxhumana uPatricia Shange edume ngelikaGogo Skhotheni ithi kusekuningi abantu abangakuqondi ngabelaphi bendabuko. Kuningi abantu abangakuqondi ngabelaphi bendabuko. Iphuzu lokuqala lelo okusho ukuthi uGogo Skhotheni ngale show yakhe uzovezela abantu ebakhanyisele or ebafundise ngalezinto abangayiqondi ngabalaphi bendabuko, traditional healers. uGogo Skhotheni uzojoyina izangoma zakuleli ezifana noGogo Maweni naye ngowesifazane onohlelo olukhombisa ngempilo yobungoma oluthi izangoma zodumo obelidlala kwimzansi Magic. Muva nje bayanda osaziwayo abaphumela obala ngobizo lwabo futhi bakhombisa ngempilo nobizo lwabo ku-television okubalwa uBoitie uDineo Ranaka nomlingisi uLetoya. uGogo Skhotheni uthi akukho azokufihla ohlelweni lakhe le-television oluthi Gogo Skhotheni oluzoqala kwiMoja Love 157 ngoJulayi 2 ngo-8 ebusuku. Akukho azokufihla ohlelweni lakhe. Okwesibili ke lo shuthi sizothini level of openness. Mina angisazi yabo le ithanda ukungidida ngingaphawuli ngithi iphuzu lesibili le akufihlwe lutho kuvezwa konke. Mase kuthi ke ekhuluma neSolezwe uthi ukuba nohlelo olukhombisa ngempilo yakhe yinto ayikade ayifuna ngoba ukholwa ukuthi kuningi okumele akufundise abantu ngempilo yobungoma. Thank you. Nali-ke leli phuzu esigida kulona number 3. Kuningi akumele ekufundisa abantu ngempilo yobungoma. Episode 6. Episode 6 ngifuna ubhale laphansi ukuthi sewufundeni ngempilo yobungoma. Siqala ku-episode 1 episode 6 mawukuthi uyayibuka ishow and uthini ubona kuyiyo impilo yobungoma le ebasivezela ngayo noma ubona ukuthi i-TV show seyisuke yahlala kakhulu ukuthi ifuna ama-views because manje masuka ku-episode 2 siya ku-6 silobo sikhuluma ngesithembu labo husband abawu-2 nangengane ukuthi akakazi ukuthi ekabani nokuthi-ke kwenzakalani kulesi sithembu. Uzofundisa ngempilo yobungoma, uzocacisa lezi zinto abantu abangaziqondi ngabelaphi bendabuko. Kulamaphuzu amabili ke ngicela ukuzwa uvo lwakho la ku-comments. Okay. 3 lo bengusho. 4 abantu bakuleli nabathandi besiteshi iMoja Love ngizobakhombisa ukuthi uhlelo olukhuluma ngempilo yomuntu lukanjani, iqiniso ngempilo yami yansuku zonke nendlela engenza ngayo izinto ezithinta ubungoma. Ngizokuveza ngeqiniso konke. Nayo ke enye ngizokuveza ngeqiniso konke. Number 4. Siyazi ukuthi yabo mawumZulu ukuthi u-R uphenduka u-L asikho-ke lapho. Siyazi ukuthi ama-reality shows analento yokuthi khona into ekufanele ibe spicy, khona into ekufanele ukuthi ibe juicy, khona into ekufanele ukuthi i-trend. Lapho-ke basuke sebelahla iqiniso mase beqala lezo zinto lezo. Ngathini bayasuka sizothini nge-English kwi-true definition yento or ukuba original kwento ethile or the real
reality yesimo lesisuke senzakala or originality. I-English iyabhora because angazi ukuthi iliphi igama elifitha kahle kule ngifuna ukuyichaza. Njengokuthi nje uma ishow isilethela i-traditional healer sebefuna ukunonga ukudesigner into ebukeka ngohlobo oluthile ukuze thina ama-viewers sidonseke siyithande leyo show, kanti kwesinye isikhathi basuke bekwenze kakhulu. Yila engiphawula kwephuzu lokuthi ngizokuveza ngokweqiniso because noma singasondelene nezangoma ngendlela yomsebenzi kodwa siphila nabo, siyabahlonipha, siyayibona into ukuthi ukwenza kanje wenza kanje. Mase sesibuka ngapha kwi-TV sekunale drama le ifuna i-TV sesithi hayi bo, kodwa nje izangoma zisebenza nazo, izangoma osisi bethu obhuti bethu. Yini manje lesiyenzeka la ku-TV kanti i-TV isiphusha le business labo? Ngiyabuza-ke la mawubheka ilona qiniso leli azivezela lona. Iphuzu lesi-4 leli sesiza ku-5-ke sengivala. Mina ngizoveza ukuthi uma ngifikelwa amadlozi ngisemehlweni abantu konke lokho ngikwenza kanjani ukubhekana nakho. Ngizovezela abantu ukuthi idlozi lingiyalela umyalo ngenze kanjani. Kusuka ngo-2019 ngangifunda ukubonisa abantu indlela izangoma okumele ziphile ngayo. Mabasondele abantu bazobuka into yamehlo, hhayi eyenziwe ngoba kudonsa ababukeli, kodwa ngizokwenza into eyenziwe ngokweqiniso. Hhayi-ke, ngicela-ke ningibheke-ke la ngoba phela angithi sikhuluma noGogo Skhotheni noSkhotheni indoda. Mina ngizothi hhayi Gogo Skhotheni no. Siyakwazi nathi ukubona into ukuthi hhayi asigidanga khona, asaze nje futhi size uyabo sibe nolwazi olugcwele, kodwa le enye oyenzayo ile yokuthi ufuna abantu bebuka ishow. Asisho ukuthi ku-wrong phela, kodwa futhi-ke mina ngithi-ke kumele uku-understand-e lokho bona ne-team yabo ukuthi njengoba benza lento yokuthi abantu ababuka ishow, ezinye izangoma zizosukuma phela zime ngenyawo zithi yeyi akangasikhulumeli iphutha, akasho ukuthi lento le eyakhe ngoba le asiyazi. Yenzeka lapho-ke nanokuthi-ke phela masuwenzile lokho ukuthi abantu ababuka ishow mase beyayibuka izoba khona into abayishoyo. Isizathu esenza kukhulunywe kangaka kube nokugxekwa yingoba kunalento ebonwe abantu kwi-TV show bathi cha asiyazi, kodwa ukuba abayibukanga ngabe abayigxeki ngoba ngithi ngabe abayazi nje ethola ukuthi kunento engaqondakali eyenzeka kuleya TV show, because bayibukile ile yenza ukuthi bekhulume ngayo. Ngendlela efanayo-ke nami uma ngihambe ngayobuka-ke i-episode ngiyasho ukuthi hayi bo, kodwa bekuthiwani, nina nizwile noma nizwanga, kukhona enikufundile noma akukho enikufundile. Ngaphezu kwalokho angiyiboni ihamba nomona noma ngizikhulumele mina angizile ukuzodistroya uGogo Skhotheni. Benguba nje emhlabeni ukwenza leyo nto kahleni. Nani musani kuba nehaba, hayi niyabhora mase ninehaba senithi hey banomona. Ngingaba nomona noGogo Skhotheni ngoba kwenze njani? Uyabona nje into engahlangani, kodwa ngoba ngibuke ishow sengizosho ukuthi hawu uGogo Skhotheni, sifike simlandele ku-social media esho izinto ezinje size sithi hayibo cha, uGogo Skhotheni bandla ave ekhuluma izinto ezakhayo, uyabonisana, uyayiveza nje izinto, athinte nezinto-ke ezenzakalayo emphakathini nje abantu bephila. Ajike-ke manje esene-TV show la ekusekuwukuthi usekhuluma nabantu abaningi, usesho into esingakaze-ke sizwe. Nesithi siyibuka sithi hawu yaze yangafana-ke kodwa nawe ayikho into efana nomuntu, kodwa nje sisho sithi hawu ayifani-ke kodwa naye la eshoyo manje. Yena usho ukuthi engaba yingodosi, mayeyingodosi futhi ubuye aphume la endlini ethi uyodansa kanti akasadansi ukudansa kwangempela, usedansa omunye umdanso.
Hawu, phela sizokusho lokho ngoba siyayibukisho ukuthi hayibo, kanti nje uyahamba eyoshaya ama-dance class laphaya, kanti ama-dance class aphume, hawu. Angithi nangu uSibusiso usethi hhayi, owami ngoba umfana. NoMondo uthi owami. Uyabona, sesiyabona ukuthi ulobethi uyokwenza i-shopping, ulobethi uyodansa, kanti Sangoma, hhayi. Khona uthe yena lo mjida wayesifuna nesangoma, ngicela nihloniphe, mina ningangibhuri. Abantu bonke bafanele ukuthandwa, ngabe umthandazi, ngabe isangoma, ngabe umprofethi, ngabe umfundisi, ngabe incekukazi, ngoba singabantu. Kodwa ukuthi sikholelwa ini kuhlukile ukuthi umuntu ulandela ini. So nje musani ukuzake ngalo moya wokuthi hawu, yena bekwenze njani efuna isangoma. Isangoma umuntu. Angithi niyabona nje ukuthi uGogo Skhotheni naye uyahamba uvula amabhizinisi, ufuna imali, wenza zonke izinto. Ngobani? uGogo Skhotheni uwumuntu njengami nawe. Umehluko ukuthi yena waba nesiphiwo lesi asisebenzisayo. Noma-ke sefuna ukuqamba amanga nje ecashe ngesiphiwo ngoba asikamuzwa ukuthi uthini ngesithembu. Asingakhulumi iphutha phela sithi siyamuzwa sibe singamuzwa. Sesisaba ukuthi ngoba uGogo Skhotheni ugobela uzosuka asenze wrong. Nakho-ke futhi lokho ku-wrong ukucabanga kanjalo ngoba phela ukuba nemibono ehlukile yinto ejwayelekile, yinto enormal. Akusho ukuthi manje awusezuphikisana nenyanga ngoba inyanga nje izovela ishaye into yayo lapha phansi ifuna ukukhombisa amandla. I-wrong-ke nje leyo nto, i-wrong kubantu abayishoyo, i-wrong futhi nazo inyanga mazizosisabisa kanjalo, i-wrong nje. uGogo Skhotheni naye uma e-wrong, u-wrong unamaphutha ngoba naye uwumuntu. Hhayi ukuthi manje sesizothi yeyi nangenilale ebusuku, hhayi futhi naye akame kancane elobethe ephinda ukuthi ngizobenza bevume. Hawu, uyabona nje leyo nto isizwakala iwukuthakaza. Nini ngizobenza bevume, phela uma bengathandi ngizobenza mina ngento yami. Hhayi, yabo uGogo Skhotheni asisezukumthemba phela thina. Yini njalo nje uma ibona ngathi u-husband khona into ayishoyo noma uyaphikisana nayo, ngizomenza avume, nginento yami. Into yakhe yini lo yadoli? Saze saboshwa, saze saphambana amakhanda. Phela uqonda ukuthini manje uthi nginento yami. Thina futhi asichazelekanga kahle ngaloya doli Gogo Skhotheni. Sagcina nje udoli ukhona, wathi udoli uyakhula. Base abantu udoli ukhula kanjani manje Gogo Skhotheni? Waphinda wathi uGogo Skhotheni uma ufika laphaya kwakhe kunomgodi noma ungambonanga kodwa uphose. Wathi uGogo Skhotheni noma ungaqondananga naye face to face, kodwa nje mawuze ngokuthi ufuna ukulapheka, uphoseke lapha emgodini. Hhayi uGogo Skhotheni, hhayi uzizela nezinye izinto, kodwa phela uyazazi angithi izinto ey'bonwa kuyo. Wase waphinde wathi laphaya ekhaya lakhe khona into ekuthinta. Athi khona into ekuthintayo ekhuluma namathwasa, wathi kodwa amathwasa engabuza ukuthi into ungabuza ukuthi uthintwe yini. Hayibo, bebakwenza uGogo Skhotheni mase beshutha uyayilalela ezinye izinto ayishoyo ebuye ecabanga ukuthi thina singabantu abanjani ngoba thina singabantu abangekho vele right. Sizolalela into siyihlaziye ngenye indlela. Uthintwa yini ngempela? Abe yini lento ezokuthinta abantu? Kuthiwa into iyakuthinta kodwa ungabuzi noma uvula umnyango ukuba noma uvula umnyango wabona into ungalobu
uza yey hayi ha Gogo Skhotheni waze wanedrama nangugogo. Yey seyivukile lento yokuba uSkhotheni la ngaphakathi ngoba le drama yenza lapha kwishow hayi. Usima bevula indlu lapha noma bengabona intwana nje. Noma kusuke kuyinto enzani bakwethu. Wathi noma bengavula indlu bebone into bengabuzi ukuthi yini udla ushathaphu. Hayi. Kodwa le ukuthi-ke mawuzile wafika ungamtholanga kunomgodi uphosa. Ngicela ningixolisele bandla, ningixolisele ngokuthi ngiyahleka la ukuthi lento engihlele ngiyizwa ngayo nje sengiyibona njenge-movie ethile. Uyangena Gogo Skhotheni kunomgodi uphoseke emgodini noma ungambonanga. Umgodi lo sizothi umgodi ongcwele uphuma ulaphekile. Ngapha kwishow uthi kunezinto ezithinta abantu noma zingabonakali. Nkosi yami. Uma zingabonakali. Hayi sizoboshwa phela manje. Futhi sizoboshwa nje impela ngoba lento ekhulunywa kule show yini le ethinta abantu. Abantu abaphilayo kodwa ningababoni. Hawe ma. Noma bakhulumi yini. Hayi. Bengisho ukuthi naliphepha ngitholile engangithengile. Bengithi sixoshe lamaphuzu nishoyo nikushoyo. Le ukuthi sengiyahlekana ngazi ukuthi siyenze njani. Ngiyaxolisa. Bye.